Nginibingelele emakhaya ngamakhaya siyanibingelela lapha kwiGamzo TV. Nibingelelwa uye uGamzo umfoka Gamethe phansi emzimkhulu esigodini saseMiyembe. Njengoba nibona ke bakwethu lapha esithombeni namhlanje siniphathele Omacekeceke okuyiqembu lamaGidangoma kaMthandeni. Sibonile ke ezinkundleni zokuxhumana imibukiso ekhombisa ama-promo eyingoma ezizophuma kuyona le CD yamaGidangoma kaMthandeni. Sizwile ingoma eshoyo ukuthi angideleli iona malena womkwami. Zimnandi impela ke ingoma eziphume lapha ngaphansi umbukiso lo okhishiwe. Kuzokhumuleka ukuthi uPolo Makhoba osandi kuphuma ngaphansi kaMthandeni nayo bekade iGidangoma kaMthandeni oke wabonakala naye ekhona lapha kuloluhlu lo Macekeceke iCD yokuqala abayikhipha. Wabeke esekubalula ukuthi kwelandelayo futhi uyobe ekhona ngoba uphume ngaphansi kokuba iGidangoma likaMthandeni kepha hayi koMacekeceke wakubalula ukuthi naye usezotholakala kulona leli qembu. Kodwa ke kubonakale engaveli nokubonakele futhi ke okwenzekile uye wafaka iCD yabo Omacekeceke wabe esebhala ukuthi okuhle kodwa madoda. Ngabe kuthini ke ukuphawula kwakho wena mbukeli lapho ekhaya? Wayeqinisile uma esho njalo noma mhlawumbe izinto zibuye zashintsha ekuhambeni kwesikhathi? Singakujabulela ukuzwa umbono wakho. SiGamzo TV. Esikucelayo ke ukuthi ungakhohlwa ukushaya ulike bese press notification button, emva kwe-notification button usubscribe ukuze ungezusala kulama video ashisa be. Ngithi nisale kahle emakhaya okaGamethe uyavalelisa. Sizobuye sibonane ngoba zihlezi zenzeka kumaskandi.